Sisho njalo Nkosi ekseni siyakuthanda Baba wethu oyingcwele wena wasithanda kuqala andukuba thina sikuthanda ekseni Baba wethu oyingcwele sithe khwathalala phambi kobuso bakho ukulalela izwi lakho osho ngalo wathi liyisinku isibili wathi olidlayo uyoba nokuphila okuphakade izwi lakho Baba wethu oyingcwele linamandla okuguqula umuntu Baba wethu namandla abe transform abe umuntu omusha aphila impilo entsha Baba wethu oyingcwele ashiye endala emuva sazokhuluma ngalo Baba wethu oyingcwele sibusise ngamunye ngamunye usiphe Baba wethu oyingcwele umphake so uphathe emakhaya ngalo usikhulise kulo egameni lika Jesu amen. Ngicela ukubingelela baba abefundisi abakhona phakathi kwethu bingelela omama abantu abasha iworship isasikhonza abadlali beigubhu Sunday school ngubona umukhona phakathi kwethu nawo futhi ngiyakubingelela egameni elihle lenkosi yami uJesu Kristu amen. Ngiyabonga uNkulunkulu onginika leli thuba lokuzoma phakathi kwenu namhlanje ngizonikhonza ngezwi lenkosi amen. Ngumuntu onamahloni umthetho wami nginamahloni nje ngadla nginamahloni ngiyakhumbula ngisemncane uma ngabe ekhaya kugcwele nje kunabantu kuvakashiwe bese dining room noma bese sitting room ngangavamisile ukudlula ngakhona ngoba ngake umuntu onamahloni ngiyohlala ekameleni mhlawumbe abanye baze bahambe kodwa uNkulunkulu ke ungisizikile ukuthi amahloni enganginawo uma ngifika kuJesu aphuma amen. Kodwa phela inature ayipheli kodwa anginamahloni ngevangeli ngifuna ukusho kanjalo amen ngoba lingamandla kaNkulunkulu amen. So uma kufika uJesu empilweni zethu kwenza ukuthi singabi namahloni ngevangeli angizinyezi ngalo anginamahloni ngalo nanokuthi uma ngabe usufike kuJesu khona lento yokuthi mhlambe ungakabi kuJesu uba yilo muntu ngizothini oyisicwicwi yabona uthayo isicwicwi nje angangilazela igama engifuna ukulibeka kodwa wena uma ngifika kuJesu mina kwaphela lokho amen kwaphela lokho kuba isicwicwi enkosini amen kwaba umntwana kaNkulunkulu amen irrespective yezinto enginazo irrespective yokuthi ngubani anginako lokho kodwa mase ngifike la ngubani ngumntwana kaNkulunkulu kubalekile ke lo bazalwane ukuthi sikwazi ukuthi uma bese sifike phambi kaNkulunkulu naphambi kwenkosi ngabantwana bakaNkulunkulu oba umfundisi umbuyazi ucelile ukuthi ngifundisa namhlanje ngokubaleka komkhuleko amen. Uthi angizofundisa ngokubaleka komkhuleko kubukhonike manje uku-unpack noma ukudevelopa le subject kubantu vele obazi ukuthi bayakhuleka amen. Ngiyazi bazalwane ukuthi niyakhuleka so ngizozama kodwa ngiyile eBhayibhelini lami ngayofunda ukuthi kukhulunywa ngani ngomkhuleko ngoba our starting point ifoundation yethu ukuyokhuluma ukuye eBhayibhelini then we can consult ezinye incwadi zababhali uNkulunkulu abathintile ukuthi sikhulume ngazo kodwa our starting point kuba yini iBhayibheli ngoba lonke izwi livela kuphi eBhayibhelini. Ngiyathanda ke bazalwane ukuthi sithinteke lezi incwadi nginama text awu2 noma ama passage awu2 engizokhuluma ngawo namhlanje avele eBhayibhelini encwadini kaLuke omabili asencwadini kaLuke lezi indaba engifisa ukukhuluma ngawo ngizocela nje ungifundele intokozo ngesizulu uma ngabe uneBhayibheli lesizulu lapho lezi incwadi eziwu2 incwadi kaLuke chapter 18 from verse 1 to 8 siphinde futhi sizobuye siqhubeke futhi noma ngayifunda zombili ke kodwa nje ngicela uqale ngo 18 verse 1 to 8 ubuye ke uye ku 18 from 9 to 14 amen. Kunesihloko esithi umahluleli ongalungile wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu enganaki umuntu kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi ngizwele esitheni sami kwaba isikhathi engavumi kepha ngasemuva
ngiyamzwela funa angizuke ngokufika njalo njalo. Yayisithi inkosi, yizwani okushiwo umahluleli ongalungile. uNkulunkulu ngayekubazwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele na? Verse 8. Ngithi kini uza kubezwela masinyane. Nokho nxa ifika indodana yomuntu imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? Amen. Amen. Ngicela uqhubekele kule enye i-discourse le khuluma sobani from verse 9 to 14. Umfarisi nomthelisi ethempelini. Wayesekhuluma kwabathile ababezethemba ukuthi balungile, bedelela abanye, ebalandisa lo mfanekiso ngokuthi abantu ababili benyukela ethempelini beyakukhuleka, omunye engumfarisi omunye engumthelisi. Umfarisi wema wazikhulekela ngokuthi, "Nkulunkulu, ngiyambonga ngokuba ngingenjengabanye abantu, izigcwelegcwele abangalungile, izigcwelegcwele abangolungile, iziphingi nanjengalomthelisi. Ngisidla ukudla kabili ngeviki, nginikela abashumi kukho konke enginakho. Kepha umthelisi emikude wayengafuni nakumphakamisela amehlo akhe ngasezulwini, kodwa washaya isifuba sakhe ethi, "Nkulunkulu, ngihawukele mina soni." Ngithi kini, lo wehlela endlini yakhe elungisisiwe kunomunye, ngokuba yilowo nalowo oziphakamisayo uza kuthotshiswa, kodwa ozithobayo uza kuphakanyiswa. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sisintokozo ngokusifundela lama passage o2. Ngizocela kodwa siqale ngale agcine ngayo uNtokozo. Look from chapter 8 from verse 9 kuya ku 14 sizobe sesibuyela kule enye. La sibona uJesu immediately ekade efundisa ngendaba ye second coming. Usengena straight endabeni yomkhuleko, umufunda incwadi kaLuka. Usefundisa ngomkhuleko. Uqala ngayo lencwadi le efundwe eqaleni bese khuluma ngale umfarisi. Uqala ngale yejaji elalikhuni elalingamesaba uNkulunkulu. Usephinde ufundisa ngale bomabili lama passage kahle kahle ufundisa uJesu ngokukhuleka. Ufundisa ngokukhuleka. Kuleso oqala ngayo ke the parable of the Pharisee and the tax collector. Uma uyibhekisisa kahle le ndaba uJesu ufundisa ngenature yomkhuleko. Amen. Hallelujah. Ufundisa ngenature yomkhuleko. Uthi kunalamadoda amabili ahamba ayokhuleka ethempelini. Omunye kwakumfarisi, omunye kwakuyi-tax collector. Umfarisi ke bazalwane siyazi ukuthi abafarisi khona umfarisi omkhulu iBhayibheli likhuluma ngaye encwadini kaJona lithi uNikodemu. Lithi uNikodemu oyisazi imithetho. Abantu ababewazi umthetho from A to Z kaMoses, abantu ababekwazi ukukhuleka konke ukuthi izimiso zomkhuleko zimi kanjani. Then bese kuba nalo tax collector. U-tax collector umuntu oyisoni nje ohlala lapha yana oqoqa imali zabantu osirobhayo lapha yana intelo uyabona abantu bakaSARS asirobha nje intela nje umuntu nje oyisigebengu nje uyabona nje. Manje uJesu unikeza lemfanekiso emibili efundisa ngenature yomkhuleko. Amen. I-problem yethu ngendaba yomkhuleko mhlambe asazi kahle ukuthi umkhuleko kahle kahle uyini. Kodwa simthola uJesu esifundisa ke la ngokuthi umkhuleko uyini. Asiqaleni lapho ke bazalwane. The nature yomkhuleko. Lamadoda omabili ayahamba ayothandaza. Umfarisi ke njengesazi imithetho nomuntu owaziyo ama processes nama procedure asethempelini. This is lenkosi why am you know
liyachaza la kwesinye isikhathi lithi mhlambe wayemi ngalendlela even neposture yakhe yayisho ukuthi umfarisi yabona isandla ibheke phezulu nayo yonke into yabona enza konke okufanele futhi ke umfarisi wayekhuleka frequently babazi vele ukuthi kukhulekwa njalo ekseni imini ntambama ngoba babezazi imiso zokukhuleka ukuthi zazi yini kodwa into esibonayo esekhuleke kanjalo esekwenze konke lokho okungaphandle okwaziwayo ukuthi okomkhuleko iattitude nenature yomkhuleko wakhe ayizange yamukelwe amen iba njalo into yomthandazo yokuthi thina njengabazalwane singenza konke sikufundisiwe ngomkhuleko but what is the nature yomkhuleko wakho kwesinye isikhathi uyibuza ukuthi yindaba umkhuleko wami ungaphendulwa examine in nature yomkhuleko wakho check ukuthi ukhuleka kanjani amen kanti nginingi sivamisile ukuthi masikhuleka sikopela abanye abantu ukuthi bathini sivamisile futhi ukuzinyeza ukuthi mina ngikhuleki mhlambe ngicela ukulinganisa noma ngekho ukujala angikhuleki njengokuzolinganisa ngalabazalwane angikhuleki to the extent ukujala akhuleka kuyo amen sivamisile futhi ukuyinyeza imkhuleko wethu ngokuthi sifuna ukuyikopela ithatha ngizothini ithatha imkhuleko yabanye abantu mina ngivamisile ake ngibeke mina mangikhuleka ngivamisile ukuthi bayede angivamisile lokho amen ngifuna ukuyichaza lento bazalwane ukuthi siphumela siqonde siyafunda namhlanje angivamisile ukusho njalo usually angisho njalo kodwa khona abazalwane abathi bayede mekhuleka futhi kube right amen ngoba indlela nenature abasuke bekhuleka ngayo bona uNkulunkulu badaleka ngayo mangase ngithi nje mina bayede that is not me ake siyekeni pretense bazalwane amen ake siyekeni ukupretenda uyasazi uNkulunkulu amen uyasazi uNkulunkulu amen uNkulunkulu akayifuni into epretendayo ufuna sibe yithina ufuna ngibe umamhlabisa ngoba umamhlabisa amen angikwazi ukuthi bayede bani angikwazi futhi ukukhuleka njengomamngiba who quotes the scriptures all the time amen ningayinyezi bazalwane ngemkhuleko wenu le ndoda le iya lapha yana iyokhuleka yenza yonke into yabona nje iyayiphakamisa ngenza ukuthi that was not the prayer that was accepted by God amen ngoba uNkulunkulu akabafunda abantu abakhuleka kanjalo be yourself amen be yourself emkhulekweni uyombona uNkulunkulu intervene amen iyasuka ke futhi le ndoda wona mkhuleko uNkulunkulu awuthandayo loyo then uNkulunkulu bese yaqhubeka siqhubeka ke mase siyokhuleka nge-tax collector bese sibheka lenye indoda ke nangu lo uyisoni uyazazi ukuthi uyisoni uya uNkulunkulu ngehumility ngokuzithoba amen hayi lo munye oya uNkulunkulu ukuthi uyangazi ukuthi ngenzani ezifu ufuna uNkulunkulu a respond according to what yena ngento ayiphakamisa ngayo into esiyenzayo lokho ngizothi ama virtues ethu kusho ukuthi lokho esikwazi ukuthi thina siyakwazi ukukwenza kangcono siyahamba siya kuNkulunkulu soqhosha ngako ngikhokho kweshumi mina ngiyonkonzweni njalo nangolesibili bayangibona njalo God is not there amen be yourself amen and be natural and be honest and be earnest be sincere kuNkulunkulu niyambona uNkulunkulu eflowa amen uma ngabe siba yithina uNkulunkulu angeke afike mina ngusisidoli angeke ngikwazi ukumbona because yabo uyakafika ngoba akangidalanga kanjalo indlela angidale ngayo yona fanele ngiyenze uyafika lona ke uthi Nkosi ngisoni haleluya uthi wazi konke ngisoni amen so indlela ofanele sikhuleke ngayo ke leyo in nature yomkhuleko yethu kufanele
ingabi pretense, ingakopisha abanye abantu, singayikhuleka uNkulunkulu ngokuthi siqhoshe ngezinto obonayo ukuthi hayi thina lezi siyakwazi ukuzenza, ngoba kwakona lokho ukuthi mhlambe wena unikela kakhulu enkonzweni noma uza njalo, uNkulunkulu okupha amandla walokho. Amen. Uyena onginika lokho, awukwazi ukuyomqhoshela ngalezi zinto akunikeza zona wena. Amen. Ake sibhekeni indlela esikhuleka ngayo. Amen. Sokulele verse esikhulume ngayo, uNkulunkulu usivezela, uJesu usivezela ke indlela uyaqhathanisa indlela esisuke esikhuleka ngayo in truth nangendlela esikhuleka ngayo ngendlela engamukeleki. So uma ngabe uyosifunda lesi scripture usifunde ekhaya, uyabona ukuthi okay, indlela uNkulunkulu afuna sikhuleke ngayo iyona le. Usathi ke uma ufunda uverse 14, I tell you that this man than the other, uMfarisi, went home justified before God. For all those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Bayaphuma bobabili bahambe enkonzweni, lo munye impela nje uyishaya isifuba ukuthi ukhuleke kahle, kodwa uJesu ukuthi uthi lo wahambe justify elungisisiwe, ngoba uthi yena uthi mekhuleka uthi God have mercy on me. Amen. Uthi have mercy on me, yiba nomusa kimi. Mhlamba iningi nezinto ofanele kuzisho uNkulunkulu, hlala phansi phambi kwakhe uthi have mercy on me, have mercy on me God. Anginawo amazwi amaningi ongiwakhuluma, futhi nje angisona nanje sikhuluma, ngiphiwe nokukhetha amazwi amahle naqamile engawakhuluma, kodwa wena uyangazi ngoba wena ongidalile. Pray to God with sincere and honesty and be yourself uma ngabe ukhuleka uNkulunkulu. Ukhuleka umkhuleko kaMfarisi, mangabe ekhuluma menza izinto, for instance lisiwe ephakamisa izandla ekhuleka ebhekisa amehlo phezulu, akukho wrong lokho bazalwane, ngicela ukuphindela kulo, akukho wrong. Uyasifundisa uPaul kwabaseKoloshe esamadoda awakhuleke endaweni zonke ephakamisa izandla phezulu. Kwamukelekile bazalwane, indlela yokhuleka right, but the nature yomkhuleko wakho iyona eba wrong. uNkulunkulu uyasifundisa futhi ukuthi uma uthandaza vele uyaguqa. Indlela zokhuleka lezo. It's either you stand up uphakamisa izandla, it's either uyaguqa uyakhuleka, izo zonke indlela ezamukelekile lezo esingakhuleka ngazo. Indlela yenza ngayo ayi right, kodwa in nature yomkhuleka neattitude yomkhuleko wakhe wawungekho right. uNkulunkulu akayidingi into yokuthi umbelesele njalo ngomkhuleko, uyabona nje uloku upersistent usho into eyodwa ngaso sonke isikhathi, because uyakuzwa khona izwi lenkosi lithini, usizwa singakasho lutho, singakathandazi, uyasazi ukuthi sidinga ini. So we cannot insist God to move on our terms. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ngabe ukhuleka ngale ndlela ofuna ukukhuleka ngayo nendlela esho izinto eziningi, it cannot move God to move on your terms. Amen. uNkulunkulu wenza izinto ngendlela yakhe, so asiqapheleni ukuthi sikhuleka kanjani. Lisizwe lenkosi kwahamba ekhaya elungisisiwe, he was justified. Ukulungisiswa yini bazalwane? Ukuthi mina ukakhuluma ngakho kakhulu, ukakhuluma ngakho kakhulu inkonzo ayithandayo, to be justified, ukulungisiswa ngokukholwa, hayi ulungisiswa ngemsebenzi. Bible lithi uAbraham, mufunda ngemuva, uAbraham walungisiswa ngokukholwa. Kuthe mangabe kufika imithetho, vele wayeselungisisiwe uAbraham ngani? Ngokukholwa. Kuthiwa circumcise Abraham nenzalo yakho, kodwa wayeselungisisiwe ngokukholwa. Ngani na? Ngoba wakholwa umethi uNkulunkulu I will bless you, noma ungakabi nayo umntwana njengamanje, kodwa inzalo yakho yoba ngangeinkanyezi, inzalo yakho yoba ngangeinkanyezi. Lisizwe lenkosi wakholwa uAbraham
then it was credited to him ukuthi ukulunga. So ukulunga kwethu kuNkulunkulu is not by imsebenzi njengoba nibona leya ndoda ewu tax collector. Yayingadlangile nangokukhuluma nezinkulumo eziningi yathi nje ngiyisoni. Nkosi ba nomusa kimi. This is lenkosi, he was justified. Kusho ukuthi ngamanye amazwi walungisiswa irighteousness ayi ngokuthi ngemsebenzi yethu kodwa iyangani ngefaith esisuke sinayo. Have faith in God. Amen. Have faith in God. Hallelujah. Believe in Jesus. Musukwe ngemsebenzi yakho ngeke ikwenze leluthi imsebenzi kodwa ifaith esilungisisayo. Ifaith esideclare ukuthi silungisi ngabalungile phambi kaNkulunkulu. Akuyona imsebenzi esilungisisayo. Ngicela sidlulele phambili kwi parable ye persistence with. Ngicela usikhumbuze intokozo yakhe yomfelokazi. Wabalandisa umfanekiso wokuthi bamelwe ukukhuleka njalo bangadangali. Wathi kwakukhona emzini othile umahluleli othile owayengamesabi uNkulunkulu enganaki muntu. Kulowo muzi kwakukhona futhi umfelokazi owayelokhu efika kuye ethi ngizwele esitheni sami. Kwaba isikhathi engavumi kepha ngasemuva wathi phakathi kwakhe nakuba ngingamesabi uNkulunkulu nginganaki muntu nokho-ke ngokuba lo mfelokazi engikhathaza njalo ngiyakuzwela funa angizuke ngokufika njalo njalo. Yayisithi inkosi izwani okushiwo umahluleli ongalungile. uNkulunkulu kayibezwela yini abakhethiweyo bakhe abakhala kuye imini nobusuku ababekezelele na? Ngithi kini uza kubezwela masinyane. Nokho nxa ifika indodana yomuntu imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? Ngiyabonga kakhulu. Le parable lesibili ikhuluma ngokuthi uJesu ufundisa ngomkhuleko usaqhubeka ufundisa ngokukhuleka la. Kwakukhona umfelokazi bese kuba nejaji. KwaIsrael kwakuba namajaji. Khona isikhathi la kwabusa khona amajaji amakhosi engekho. Ruth, not Ruth. Ukhona owesifazana oyijaji futhi ngaleso sikhathi. Kodwa kwaIsrael kwakukhona isikhathi sokuthi amajaji kube yiwona abusi isizwe sonke kungekho umuntu kungekho nkosi. So amajaji ke umsebenzi wawo kwakukujaja phakathi kokuhle nokubi. Niyawazi amajaji mase inkantolo nani ukujaja ama case ukuthi ama case anjani. Icase yami uma ngifike ngizokumangalela kwasho kagcima kwavutha amala ngami. Lana ke lo nkosikazi oyiwidow. Lisi iBhayibheli wayiwidow. iBhayibheli mabe likhuluma ngama widow lisoye likhuluma ngabantu ababuthakathaka aba weak abantu ababerojwa. Kuthathwa izinto zabo abayeni babo sebeshonile bafike laba amaqili babathathele umhlaba wabo babarobhe mhlambe kwifamily noma ngaphandle noma ngabubani. Kwakwenzeka kanjalo baba abantu abaweak ingakho iBhayibheli ligcizelela ngayo ukuthi uNkulunkulu uyindoda yabafelokazi because wayeba defender wayeba background uNkulunkulu. Amen. Lo mfelokazi ke uya kuleli judge. Uma yakuleli judge lisizwe lenkosi leli judge lalo umuntu onjani ongamnaki nje oyangena indaba nabantu. Ngicabanga ukuthi kwakuwumuntu ophakeme loyo yabo. Kwakuwumuntu ophakeme oyidlela kahle omkhulu yabona amajaji ane high status. Engenamsebenzi namuntu engenandaba namuntu futhi engamesaba uNkulunkulu. Amen. Kwakuyijaji elali ngizothi nje lalibukhuni ngalendlela eyisimanga. But lo mama wayelazi ke leli judge ukuthi lo umuntu oyinkinga. So wayene case yakhe yoyibika njalo ke enkosini uthi napha abantu bengithathela umhlaba wami. Hayi lo manganaki lo yabo anganaki judge yini lo kumfelokazi nama case yena mhlambe abalekile ukuthi awenze. Lithi ulo nkosikazi wayedamane efika njalo ke elihlupha ijudge leli. Elihlupha ijudge walikhathaza walihlupha ijudge ukuthi lizoze linginake. Lizoze linginake lapho ngikhuluma ke uJesu la uqonda ukusifundisa ngokuthi umkhuleko ucontinual. Amen. Is persistent umkhuleko ngamanye amazwi. Asingakhuleki nje mhlambe namhlanje kusasa sikhuleki ngolesina sikhuleki size sikhuleke ngonyanga ezayo you know.
prayer is consistent. Mangithi uconsistent umkhuleko angisho ukuthi ngizokhuleka namhlanje ngithi Nkosi ngicela isinto nakusasa ngikhuleka ngithi Nkosi ngicela isinto nanini. But khuleka njalo njalo. Amen. Kungaba imkhuleko ehlukene namhlanje ucela ukuthi kusasa ukukhulekela ubani. Pray consistently. Amen. Ngisho njalo. Amen. Lisho njalo lithi pray consistently. Sikhulekele njalo. Unkosikazi lona ke wahamba ejajini. Mefika ejajini, hayi lemzibe laze labona ukuthi hey lo nkosikazi lo ngibangela isicefe man. Yo. Hayi uzozangizuke lo muntu. Ake ngimenzele lento ayifunayo. Unkosikazi lo walifaka ipressure ijaji. Amen. Walifaka ipressure ijaji. Kodwa thina ke siyakhuleka uNkulunkulu njalo. Not necessarily ngoba simfaka ipressure. Ngoba yena uthe yena usazi singakakhuleki ukuthi besothini. Amen. Usazi singakakhuleki ukuthi sizothini. Amen. So lo nkosikazi ke waye ejajini ke laze lamzwela ijaji. Mali mzwela ke ijaji bese limenzela ke leyo nto ekade icela ejajini. Uthi I will see that she gets justice. Uyabuthola ubulungiswa. So that she won't eventually come and attack me. Ngamanye amazwi ukuthi angabuyi mhlambe azongimangalela nami ukuthi angimenzelanga into. But and then bese uverse uthi and the Lord said, listen to what the unjudged says. And will not God bring about justice for his chosen ones who cry out to him day and night? Uma ngabe omubi nomuntu olukhuni ekwazi ukuyenza leyo nto. Mina kangakanani nguNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu la ungizothini uqhathanisa izinto ezintathu. Uthi we either pray noma we faint. Amen. Uthi mkhulekane ningaphezi. Asikhuleke njalo ungagive up ngamanye amazwi. Don't give up. Ngoba yena uyazi into kuNkulunkulu ukuthi ungangawubona umkhuleko wakho ukhuleke namhlanje ubone kusasa. Kade bephakamisa ubaba ubani uhlumela lapha ngemuva bese kwakukhulekelwa ubhuti wakho wengekho akabuyanga ngakusasa ngithi ngiyacabanga akabuyanga futhi for next week kodwa nambone seqhamuka uyayibona leyo nto. So uNkulunkulu uyazi kusakhona izinto ayinavigator ayilungisayo kodwa yena usuke sezwile. Amen. Akakhiwe ngeplangwe akakhiwe ngani ngetshe umuntu njengathi uzwile kodwa usuke esabheka ukuthi is it the right time, isikhathi esi right sokuthi lento ngiyilungise ngalo. Uma ngiyilungisa ayizukona inezinye izinto uyayicheck uNkulunkulu into afuna ukunikeza yona ukuthi uma enginikeza yona ayizu disturb ayizukona inezinye izinto. Kodwa futhi uma ngabe bona ukuthi izokulimaza kanginikeze because he is God. He is sovereign. Uyazi ukuthi kungani engakunikezi leyo nto. Ngelinye ilanga uyokubona lokho futhi kufakazela. Uphinde uyamqhathanisa kuNkulunkulu uthi uJesu la uthi uqhathanisa ijaji noNkulunkulu. Uthi baba akakunenzela yini lokho? Uma ngabe leli jaji elimbi kangaka nelingakwazi lokho alikwazi ukwenza lokho uNkulunkulu angeke anenzele yini na? Ngiyathanda lama verse okugcina laphana. Nangifundela Ntokozo verse verse 8. Ngithi kini uzakubezwela masinyane nokho nxa ifika indodana yomuntu imbala iyakufumana ukukholwa emhlabeni na? Uthi ngithi kini uyakubazwela masinyane. Ucontradictor lento yejaji ethatha isikhathi eside ukuthi azwele umfelokazi. Uthi yena uNkulunkulu uyabazwela masinyane. Kahle ama-answer uNkulunkulu afuna ukusinikeza wona ashesha afike. Is either uyayirejecta
noma uyayamukela. Amen. Uma irejecta uyirejecta ngesizathu esikahle. Kodwa uNkulunkulu uthi immediately ianswer sikusikhona uma ngabe ukhuleka. Kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi uNkulunkulu ayidlulise into ethize esimweni sakho ofuna idlule kuyo. Angayidlulisa ihlala ikhona, but anginikeza amandla okuphila kuyona. Amen. Wena ufuna ukukwazi ukujaji ukubona, ukunikeza iwisdom namandla ukuthi leyo nto kuyona uphile ube right. Kodwa ibi khona leyo nto. uNkulunkulu wethu njalo bazalwane. What I tell you, he will see that they'll get justice and quickly. That's a comma. Who said, however, when the Son of Man will come, he will find faith on earth. Lelo verse lelo njoba lingenela ngoba omunye lingamdida ukuthi lithini. Isho ukuthi uma ngabe nikhumbula ukuthi besakho bekade ekhuluma ngendaba yokubuya second coming, but la uxoba nomkhuleko ke. Ngamanye amazwi ukuthi kuba uma ngiresponda kahle kahle abasilamaza washwa ngoJesu kodwa ashiwo ijudge leli. Uma ngabe uresponda, uma ngabe responda uyokufica khona yini emthandazweni wakho noma esicelweni sakho. Amen. Uma ngabe responda, uma ngabe eseresponda uNkulunkulu kulowo mthandazo wakho uzobe usakhona yini, because ezinye izinto ezihluphayo ukudoubta. Amen. We doubt God. Sinjengani sinjenge nthiwa yini ulwadla amagagasi. You were not stable, you know. And another thing, he faith. Uma usuthandazile mlindi uNkulunkulu ngefaith. Amen. Uyokufica usakhona yini le nto uma ngabe sefuna mefuna ukuresponda ngaleso sikhathi. Will he found you in faith? Uzokuthola ungadoubt. Ngoba umuntu odoubtayo ugcina ngayithola into ayishoyo ngoba uyadoubta. uNkulunkulu wasebenza ngabantu abadoubtayo. Ufuna ukhole ube nefaith kuye. Mhlambe sisayifundile ke le yowesifazane owayewidow. Baningi phakathi kwethu, sibaningi esinjalo. This woman was hopeless. Ecindezelwa amandla ababe ngaphezulu kwakhe. Iba njalo impilo yethu. Kwesinye isikhathi siba hopeless. Kunabantu abasicindezelayo empilweni zethu emakhaya. Omalume mhlambe basicindezele into enokufanele sizithole emakhaya. Nasemsebenzini uthola ukuthi uyacindezeleka. There's a lot of things ezenzakalayo ezirelate nathi kulomuntu wesifazane. Uthi uJesu ke they still away. Ikhona indlela kuleso simo esinjengana leso. Uthi khuleka njalo njalo. Kasho njalo umama uMthembu. Listen iculo lakhe. I pray without ceasing. Amen. Athi pray without ceasing. So umuntu wesifazane ke lo owayiwidow wayewazi ukhiye ukuthi kwakuyini, kwakufaka ipressure kujudge. Njalo ngaso sonke enze incindezi. Lisisabathe abela, lisisabathe abela nathi kuba njalo. Our consistent prayer. Amen. Kuyamenza uNkulunkulu ukuthi awamukele umkhuleko wethu, awunake. Akafani nejudge uNkulunkulu wethu, uyashesha ukuphendula. Afuna sibe exhausted. Amen. Afuna sikhuleke sengathi sikhuleke entweni esingayaziyo. Kodwa uNkulunkulu osheshayo ukuphendula. Ngicela ukudlula ke mhlambe kwi persistent esengikhulume ngayo noma ngilama passage amabili esengikhulume ngayo. Bese ngibheke ezinye izinto ke the power amanye amavesi mhlambe ngeke siwafundeke wonke. iBhayibheli ke liyafundisa nange power of prayer, amandla omthandazo. God power and presence abase Efeso chapter 3 verse 20 kuya 21. Liyafundisa ngamandla omkhuleko. Ngicela ungifundele intokozo mhlambe lelo kuphela kule lokhu sa. Ephesians chapter 3 verse 20 kuya 24. Verse 20. Omunye abengivulela amaHebrews 4:16. Ephesians chapter 3 verse 20. Verse 20 kuya 21. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu
wenza kithi. Makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen. Ngokwamandla angaphakathi kithi. Amen. Uma sinikeza umoya oyingcwele usinika amandla angaphakathi kithi. Lisho njalo izwi lenkosi. Bese kuthi uHebrew chapter 4 verse 16 was encourage wona ukuthi sim approach uNkulunkulu ngesikhathi ngesikhathi seyidingo zethu mangabe simdinga. Hebrews 4:16. Ngakho ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samkeliswe isihawu sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. The power of prayer. Uma besikhuleka sisuke khona incwadi kumaHebrews ekhuluma ngokuthi singena kwi-throne. Singena kwi-throne yasezulwini. Ngamanye amazwi iBhayibhelini elidala kwakuba nendawo engcwele nengcwele. Kule ndawo engcwele kwakuba kwangangena umuntu kungena umpriest kuphela. Amen. But ngokufa kaJesu we able ukuthi si-enter. Ngamanye amazwi singena kwi-throne kaNkulunkulu esezulwini uma ngabe sikhuleka. That's the power of the prayer. Amen. Usingenisa phambi kaNkulunkulu kwi-throne of prayer. Asangenelo nanoma ubani sesiyayingenela thina. Kodwa ke noma ngabe kunjalo kwesinye isikhathi uma ngabe sicela uNkulunkulu ezinye izinto uthe yena sicele kuyena singqongqoze uyakusivelela senze konke nanokuthi I will do whatever you ask me in my name. 1 John 3:21. But uJohn ubuya as remind nangama condition. Kwesinye isikhathi uma sicela kuyakudepende kwesinye isikhathi ukuthi sihleli kuphi. Sikuphi nendawo mangabe sesabazalwane wena umuntu ongakakholwa nongakasindiswa mhlawumbe uNkulunkulu ngoba unezindlela zonke uyakwazi ukumuzwa. Amen. But uma ngabe sesikholwa iBhayibheli liyasifundisa ukuthi ezinye izinto kwesinye isikhathi kuba nama conditions njengokuthi our hearts do not condemn us. Kusho ukuthi uma ngabe sicela uNkulunkulu inhliziyo yethu ayingabi esikhondemayo phambi kobuso bakhe. Amen. Asingabi abantu inhliziyo ikulahle uthi uyakhuleka inhliziyo ikulahle umkhuleko wakho uze ukuthi ushaya lapha kuReef ubuye laphansi awuyindawo. So kunama condition ukuthi our hearts angasikhondemi ngamanye amazwi iba clean. Bisithi ke kwenye indawo ikhuluma ngokuthi siligcine izwi likaNkulunkulu. Keep my commandments. I will do. Kodwa keep my commandment. Izwi lami alihlale phakathi kwenu. Amen. Siyibheke lezo zinto. Uma ngabe sikhuleka siyibheke lezo zinto ukuthi uJohn ukhuluma nangama condition ukuthi kwesinye isikhathi akwenzeki because kunezinto ofanele uyilungise. Kunezinto ofanele uyilungise. Sidlulele phambili iBhayibheli liyafundisa ke futhi with true prayer in the Holy Spirit. Amen. It teaches iBhayibheli ngokuthi umoya oyingcwele siyakhuleka nangomoya oyingcwele. Ngiyayithanda ke mina le. Yazi ngithandiswa yini? Ngoba yonke into esikhulumayo ngamazwi ethu esiZulu singisi nani with our verbal language. Bible lithi we don't know what to pray for. Nangizwa bazalwane wena uzothi ku right lokho okukhulekelayo kanti akukho right. Omunye umama wekhuleka kakhulu esifuna ingane yomfana engayitholi. Wazi wathola amantombazana o6 lokethu uyazama kwaze waphuma 6 girl. Kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi shuthi lo akaneliswa yiloko engimnika kona akabona ukuthi ku right. Amen. Kunento angayiboni. Egcineni wathola umfana wathi sesiphelele. Wayaba mnandi family yaphelela yonke. Guess ukuthi ubani owashona kuqala? Usiphelele. Ushoniswa yini na usiphelele? Ingane yomfana ithema ikhula. Lapha eClermont ngikhulele khona. Yakhula ingane. Yangena kuyiwunga. Yaba useless ingane. Inabazali abanayo yonke into. Iwumfana cabanga ekhaya. Iyigugu kuthiwa siphelele. Azange ngifike na ku 15 years bazalwane.
ayifikanga na ku 15 years because God knows ukuthi usuke nganginikeza ingane enye into. Don't push too much. Mthembe usho njalo, let's trust God. Mthembe ukuthi usuke nganginika ingane leyo nto. So usiphelele kwahamba aqala wabashiya abazali bakhe wagcina engase nayo ingane umfana futhi. Amen. uNkulunkulu khona into ayemfundisa yona. uNkulunkulu khona into asifundisa zona. Lithi ke prayer life change after the baptism of the Holy Spirit. Once wamukela umoya oyingcwele impilo yokuthandaza iyashintsha. Awusathandaza ngendlela efanayo. Amen. Abusathandaza ngendlela efanayo ngoba lisizwe lenkosi uma ufunda incwadi yamaRoma chapter 8 lithi umoya oyingcwele he doesn't pray like us. Lithi uNkulunkulu usiphe yena ukuthi asisize. Amen. Uyasiza ngoba yena usikhulekela ngokwentando kaNkulunkulu. Mina ngizokhuleka lo engikufunayo kodwa yena uzoyishintsha ngoba uyayazi priority kaNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu uyayiunderstanda ilanguage kamoya oyingcwele ngoba ngaloko okukhulumile wena uyakushintsha umoya oyingcwele. Kubalulekile ukuthi sibe nomoya oyingcwele. Kubalulekile ukuthi sikhuleke ngaye ngoba yena ukhuleka ngani ngokwentando kaNkulunkulu. Amen. Ngingakhuleka mina ngisho yonke into ngesizulu nani into ezengikhathazayo kodwa umoya oyingcwele lithi izwi lenkosi ukhuleka ngokwentando kaNkulunkulu. Into engiyithandayo ngomoya oyingcwele uma ukhuleka ngayo awuzizwa ukuthi uthini. Awuzizwa ukuthi uthini. Once waku Holy Spirit wathatha over, ayithi ngikhuluma ngezilimi. Wathatha over. Angi-understand mina into engishoyo, but yena uya-understand and God knows. Iwona mthandazo uNkulunkulu awuzwa kangcono kunalo esiwuthandazayo. Ngoba uHoly Spirit uyayishintsha into. Amen. The difference in the spirit within us is helping us in our human weaknesses. Romans 8:2. Uyasisiza ebuthakathakeni bethu. Ngoba asikwazi singakukhulekela kodwa yena usikhulekela ngokwentando kaNkulunkulu. Uya-intercede for us. Uyasinxusela umoya oyingcwele. Amen. Ukuthi nangu uma mhlabisa ehluleka lapha ya. Nangu uma mhlabisa izinto ezithize zimehlula umoya oyingcwele bese intercede for us. Sinemkhuleko njalo ngolesibili la. One of the items is to intercede. Singabe sikhulekela ugovernment wethu, ngabe sikhulekela abagulayo noma obani abangawuthola umsebenzi sisuke si-intercede thina. Kodwa umoya oyingcwele u-intercede for us kuNkulunkulu. Amen. Hallelujah bazalwane. Umoya oyingcwele eager to have the Holy Spirit. Eager to pray with the Holy Spirit because uyena okububulelayo ngokwentando kaNkulunkulu. Amandla kamoya oyingcwele iwona sibubulela ngokwentando kaNkulunkulu. Wengadlala uJesu ehlala eJerusalem. Nilinde ngize nginikeze amandla. We cannot go out there singenawo lawa amandla. So fana labantu abanaked usathana uzostripper. Amen. Abukise ngathi because asembethe. Amen. We pray with the Spirit. We pray with the Spirit. Kulangazelele kangaka mina ngilangazelele nje ngangikhula no baba nomkhulu lapha ababekhuleka in such a way ngangiseyingane nje yabo ngikhala indlela ababekhulenga ngayo bakhuleka inkonzo ingena iziphume bekhuleka ngeyilimi bekhuleka ngomoya. Let us be eager for that bazalwane. Let us be eager for that. uNkulunkulu uyasipha esicelayo. Amen. If you pray earnestly and honestly uNkulunkulu uzokwenzela lokho. Kubalekile ukuthi sikhuleke ngomoya oyingcwele. Kuneyinsuku la kwesinye isikhathi izwi uma uthandaza lingaphumi. Amen. That's the Holy Spirit. This is lenkosi ngamanye kwenye indawo ukhuleka mukhuleka ngomoya usuku so deep ngalendlela ukuthi awaphuma amazwi. Abesaphuma amazwi but the Holy Spirit ngizothini uba deep yayizwa leyo nto uzwe ngathi kunamanzi agobhozayo kuwe ngaphakathi kusuke sekuumoya oyingcwele lo esekhuleka ngokwentando kaNkulunkulu. Hallelujah. The deepest in prayer cannot be reduced in word.
The deepest in prayer cannot be reduced. There's no word you can found engakhuluma deep noma ukujula komkhuleko wakho angeke watholwe lawo mazwi. Uze abantu sebebubula kumoya oyingcwele. Amen. Sebebubula. Kunamazwi abawashoyo kodwa anzima ngalendlela ukuthi ngeke aphume kanjalo. Amen. Ngenze ukuthi abanye bangangizwa. uNkulunkulu uyokusiza ngenilanga uzozwa lento engishoyo. Yeah, it cannot be expressed in a word. Uma ngabe umuntu esekhuleka ngokomoya kaNkulunkulu. Kubalekile ke bazalwane ukuthi uma sesibhabhadisiwe simamukele umoya oyingcwele. uNkulunkulu ukuthi ungiphe umoya oyingcwele. Amen. Ngiyawuthanda ngoba uyathobisana umoya oyingcwele. Amen. Ukwenza uthobe, ukwenza ube ingane. Uba umntwana kaNkulunkulu. Izwi lenkosi lithi uma ningaphenduki nibe njengabantwana nofanele umbuso kaNkulunkulu. Uyazazi ukuthi umntwana? Uyazazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu? Angisho ukuthi umntwana ngoba nakho usonto yaseFleur wakhe uNkulunkulu. Leli gama lithi children, umntwana. Umshaya umntwana manje khala abuye azobambelela kuwe. Unjalo umntwana kaNkulunkulu. Amen. Akabamba amaqhubu. Amen. Nakabamba amaqhubu umntwana kaNkulunkulu. Angamkhulumisi nje omunye umuntu kuphele inyanga yonke. Kodwa uyathandaza. Uthandaza ngomoya oyingcwele. It's impossible. Ku-impossible lokho. Ku-impossible lokho. Akasiza uNkulunkulu. Angathethelele omunye. Angathethelele. Iyothi nge. Hayi indaba yentethelelo bazalwana ngazi ukuthi ake ngiyithashe. Ake sifundeni ukuthethelela bazalwana. Ake sifundeni ukuthethelela. Shuthi mhlambe khona le ngikhuluma naye. Ake sifundeni ukuthethelela. Uma uJesu wathethelela izono zethu. Ake sithethelele nathi. Lisi lenkosi sasiyibovu noma sasiyibovu. Njengale nanithobe ngigqokile. Athi sasiyibovu njengegazi izono zethu. Siyibovu. Wayithwala siyibovu zinjalo. Uma ziyibovu zisuke zinuka izono ezinjalo. Angifuni ukulinganisa kodwa khona izono obona ukuthi lo muntu ngeke ngimthethelele lo. Ngeke lo ngize ngimthethelele. Ngeke lo ngize ngimthethelele. Uzunqume phansi uthi ngeke zimthethelele. Iba umntwana kaNkulunkulu. Iba umntwana kaNkulunkulu. Musofika eJesu iba umntwana kaNkulunkulu. Akufakaze izinto esizibona ku your fruit, the fruit of the Holy Spirit. Ayifakaze kuwena. Angabe into ezikhulumayo. Angabe izinto associate ngoba nakho usonto faith mission. Your life must change. The fruit of the Holy Spirit masizibone kuwe. Angazi ngene kanjani kulona. Kodwa bengifundisa ngomoya oyingcwele. Okay, how to pray angihambe bazalwane. Ama suggestion lawo. Bhaliwe eBhayibhelini, you know. Kodwa ke ngenxa ukufunda ezinye incwadi sicosha nalapha ya. Make a habit of thinking about God the first thing in the morning. Prioritize. And be consistent, okay? Make a habit of thinking about God first thing in the morning. Uzofunda ke wena ekhaya uPsalms 17 verse 5. Uma uvuka ekuseni nje cabanga ngoNkulunkulu. Akube ihabit yakho nje. Akube ihabit yakho nje. Praise umbonga uNkulunkulu umdumise noma ngabe isimo sinjani. Have your morning quiet time. Give thanks, praise uNkulunkulu. uJesu wayemunyuka njalo ekuseni. Ahambe uJesu amonyuke lisi lenkosi kwakuthi kusekuseni kusesemnyama aphume ahambe okhuleka kusho ukuthi kuyena kwakuba yipriority eyibona leyo nto yokuthi akwenze umkhuleko akhuleke ngezikhathi zonke akwenze kube yipriority. Okunye kubalekile lapha eUBI bekuno thisha omkhulu principal ubaba uMnisi use retire ukwangifundisa le sifundo kuthiwa yini kwakuyini ngama pastoral care angikhohlwa lento ayikhuluma ilanga uthi
yena wesimekhuleka khuleke mhlambe noma u5 10 minutes 15 minutes usuku sumkhulu yabo uthi ngangayi-understand ngicabanga kusho the principal ngangayi-understand le ndawo ukuthi umuntu ufana akhuleke i-hour lonke omunye ukhuleke i-hour lonke omunye adlule lapho so kwesinye isikhathi let us asisijwayezeni do i-prayer list ekhaya yiba ne-prayer list yakho uyinamathisele kuyikhona lakho lomthandazo uyi-adjuste as and when umkhuleko uphendulo ngikhulekela ukuthi so that ungeze ukhohlwa ngoba usathane akafuni isikhuleke ngalesikhathi isikhuleke utshala izinto eziningi la ekhanda lethu siyadideka yabona alethe izinto eziningi umqondo wakho uzulazule nje uphambana ube nezinto eziningi uzukhohlwa ukuthi uzokhuleka uthini yiba ne-prayer list uzikhulekela izinto ofuna ukuzisho ube nazo ekhaya ube nama-date nje ukuthi mhlambe yaphenduleka nini leyo nto adjust it kuzokusiza lokho ukuthi nawe uqhubekeke ngesikhathi sokukhuleka ugcina usuyibona usukhuleka i-hour lonke so asihleleke ngaleyo ndlela amanye-ke izinto ezisaje ezingaba nje ezingasiza ama-procedure angasiza emkhulekweni uma ngabe sikhuleka-ke mhlawumbe liseBhayibheli uJesu wafundisa ngomkhuleko bathi laba beza kuye bathi sifundise nathi ngomkhuleko kusho ukuthi babembona indlela akhuleka ngayo not necessary ukuthi abafundi babengakwazi ukukhuleka nikhumbula ukuthi kulabafundi laba bakaJesu kwakukhona nabafundi bakaJohane uMbhaphatisi ingakho besibona uJohane wabafundisa abafundi bakhe ukubhaphathisa nathi sifundise yabona ngoba la among them kwakunabafundi bakaJohane ababekwazi ukukhuleka but uthi yena anothi manikhuleka niqale nithi Father ngicela nilibambe lelo bazalwane procedure leyo uma sikhuleka angisho ukuthi njalo kwesinye isikhathi ungaqhuma ngenxa kaHoly Spirit but ithi Father because kungani na angithi sikhuleka kuBaba kaningi siyayiphambanisa sithi Jesu amen akukho wrong sikhuleka kuBaba egameni lendodana amen in the name of Jesus umkhuleko ukhulekwa egameni lika Jesu why egameni lika Jesu ubaba umbuya ezifundisile ngolesibili kulamasonto adlule athi in the name of athi line power lelo gama line power kanjani na ngoba lanikwa amandla igunya kunawo wonke amagama phezulu ezulwini aphansi emhlabeni nangaphansi komhlaba alikho elinye igama elinikiwe ngaphandle kukaJesu so uma ngabe ukhuleka kuNkulunkulu uthi Father ukhuleka kuNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ukuzwa ke uphi in the name of Jesus uNkulunkulu akanasi isono wengakasibone kodwa sibona through Jesus sikhuleka kuNkulunkulu sithi baba sicela ukuthi njengengane baba ngicela ukuthi but in the name of Jesus don't forget the name of Jesus because ilona uNkulunkulu alirecognizeayo ngoba ilona alinikeza iauthority igunya ngaphezulu kwawo wonke amagama akhona amagama ukukhulekwa kuwo la angeke ngiwabale kodwa akhona amagama khuleka kubani kodwa iBhayibheli lisifundisa thina ngisisama ngeBhayibheli there is a name that was given authority ngaphezulu kwawo wonke amagama sikhuleka kuNkulunkulu egameni lika Jesu siyambonga uNkulunkulu asiqaleni ngokumbonga qala ngokumbonga uNkulunkulu umdumise njalo usukuletha njalo ama complain yaziqala ngokumadmire uNkulunkulu admire mubonga umdumise amen admire ukuthi wenza izinto ezinkulu amen wenza izinto ezinkulu uNkulunkulu wenzile izulu nomhlaba amen nolwandle nakho konke okukhulu kuthi umfundisi uMkhize wayeseAmasingini ilanga ngisemuntu omusha ngaleso sikhathi uthi angilikhohle leli gama lakho uthi ulwandle nalibona ulwandle bazalwane walenza uNkulunkulu ulwandle wangalibekela awekho azikho isekelo oyibonayo ulwandle angithi anginayisekelo oyibonayo ulwandle ukuthi zizolivimba lingeze emhlabeni kodwa walimisa ngezwi lakhe
wathi awuyudlula la. Amen. Wathi awuyudlula la. Lutho lwandle amagaga segubha luza lapha yana lufike lana la kuthiwa lingadluli khona lungadluli libuyele emuva selikhathele. Ngoba lilalele izwi likaNkulunkulu kuze kube imanje alidluli. Kuyenzeka ke kube khona ke lezi zinto ke ezenzakalayo nakhona eBhayibhelini ezishoyo no uthola ukuthi ulwandle sedlulile nazo uNkulunkulu useke ivumela kodwa original ulwandle luza lapha liqhamuka namagagasi ukuthukuthelela isimanga malafika kulo line nje singawazi nathi bese lithi uNkulunkulu bese liphindele emuva selikhathele. Amen. Injalo into kaMadam admire uGod. Asimbonga uNkulunkulu lesa sifunde nje ukumbonga qala umbonga uNkulunkulu. Mbonge nje uqala umbonge nje emkhonweni wakho before uyo complain. Ngoba siyathanda ucomplain abazalwane. Kathi esiningi we grumble, we complain, we abantwana bakaIsrael. Abahlale babe complainer njalo bebona imangaliso kodwa ba complain. Ba complaina nangenyama ngenilanga. Ningitshela abazalwane mase ngidlula isikhathi. Ba complaina nangenyama ngenyilanga. Oh sesingiphelele isikhathi. Bathi sikhathele isinkwe esilula lesi sesikhumbule eGibhithe thina sasidla ufishi garlic no ginger cucumber uyabona nathi siyavamisile ucomplain uma uNkulunkulu engakakusizi be satisfied with what you have. Uma ngabe amandla akhe saphike ethenini ekhaya ngizodla ikabishi nophuthu ngidla ufish nerice ngakafika enyameni. Thank God for that. Amen. Thank God for that. Mina ngakho ekhaya la lihlembu. Anginamahloni ngalokho. uNkulunkulu wangiphakamisa. Ikhaya lami laba right ngoba ngayimisela ngaye esikoleni ngayofunda. Amen. Ngashintsha ikhaya lami. Amen. But ikhaya lami la lihlembu ngiyakhumbula ukuthi mina ekhaya basidlala nje uphuthu nobhontshisi, kabishi, yabona nje. Ngoba uNkulunkulu wasasibeke kuleyo nto. Aneliswa yiloko. Ngosuku uzuze uyofuna indlela engekho right. Ngoba uNkulunkulu umuthembekile kuloko uzokuphakamisa. Amen. Okay, okunye ke pray for others. Pray for others. Musuhlala uyikhulekela wena wedwa. Uyawazi umndeni wakho. Uyawazi umndeni wakamalume wakho ohluphekayo. Uyazazi ihlobo zakhe ehluphekayo. Qala ekhaya, ivangeli qala ekhaya. Amen. Basize labo bantu. Amehla akho mawavuleleke. Khulekela nabanye abantu. Uma umkhumbulo mamhlabisa mkhulekela. Mawuza nje emoyeni wakho uthi nanku uNkulunkulu kubeyela mkhulekela. Okwethu kubakhulekela sikhulekela thina sodwa. Thanksgiving siyabonga. Sisuke sibonga ke lapho ngishilo. Ngehealth yethu omunye umuntu unemali yonke kodwa ihealth akanayo. Akakwazi ngisho ukudla iyogathi esibhedlela. Kodwa unama-million ngenxa ukuthi ihealth akanayo. Amen. Impilo mbonga uNkulunkulu ngempilo kuphe yona. Ngabantwana kuphe bona noma ngabadla ama drugs mbonga uNkulunkulu. Petition ama petitions icelo zethu nathi siyayicelela uNkulunkulu ngendlela yethu kodwa akube ngendlela right kungabi for ama motives nezinto esifuna ukuzenzela zona. Okunye mhlambe singaconsider ke we are to pray to the Father bese ngikhulumile ngayo egameni lika Jesu. Pray in faith. Khuleka ukholwa akuze kusebenzela mu doubt. Kholwa into ekholwayo into ekholwa ungayibonanga. Babudladla uyagcizelela igama lokukholwa. Uyikholwa ungayibonanga. Kuthi siyenzekile uthi ayisikhona le moto ungayibonanga. Uma ucela imoto musu amandla musu kumtry uNkulunkulu akatraywa. Yes ngiyangizwe kuthiwa bayathi umuntu uma amandla akhe efika ukuthi uthenge iToyota Corolla. It's a beautiful car, a strong. Musu kumtry uNkulunkulu. Uthi hey mina ngifuna uMercedes 500. Don't try God. uNkulunkulu uyawazi amandla akho alapha ya uzokunikeza lento engangamandla akho ngaleso sikhathi. Emva kwaloko futhi akudevelop uNkulunkulu uyibone usukwenye indawo. Ngoba kwesinye isikhathi sesifuna izinto ezisikinyayo. Isikinye izinto zisikinye singabe sakwazi ngisho ukunikela enkonzweni. Amen. Pray in the right way. Yeah. James 4:3. Khuleka ngendlela right. Khuleka usesimweni esemthokozisayo uNkulunkulu. Sengivala. Ngiyathanda nje ukuthi sibazalwane sisukume sonke sikhuleke.
sibonga uNkulunkulu noma sikhuleke simcela uNkulunkulu ukuthi asixolele mhlawumbe indlela besikhuleka ngayo ibingekho right. Simnxusa uNkulunkulu ukuthi asiphe umoya engcwele asisize ukuthi sikwazi ukukhuleka gradually. We will get to that point. Ngicela sihlabelele nje bese sikhuleka sonke. Ningisho nje umhlabelelo wodwa. Baba otho ingcwele wena omkuze kube phakade akukho uNkulunkulu njengawe akekho uNkulunkulu othanda ukuphila kwethu. Siyabonga baba otho ingcwele ngezwe likhulume phakathi kwendliziyo zethu. Usalikhulumile baba otho ingcwele ukuthi siphume silenze baba otho ingcwele lihlale enhlizweni zethu lakhele silikhumbule njalo baba otho ingcwele. Uyazi baba otho ingcwele ukuhluleka kwethu sikhulekela kakhulu umoya ingcwele kube igcwalise ilona lo phakathi kwethu ukuze sikwazi baba otho namandla wonke ukukhuleka ngokwentando yakho. Ekseni baba otho ingcwele lonke udumo luza kuwe namandla nenkazimula ngawakho. Sasifundisa baba otho ingcwele ngenxa yokukhuleka ngendaba yokukhuleka. Sibonga umusa wakho Nkosi ingcwele ngalesi sikhathi wena ophezulu konke siyasithoba. Thatha indawo yakho baba otho ingcwele sisazophuma siye emakhaya siyozidla ngezwi lakho ukuba silenze. Balekelela abantwana bakho baba otho ingcwele lesafundile baba otho namandla wonke ukuba bakhumbule njengokusho kwezwi lakho uthi nibakhumbuze konke enginifundise ngakho. Siyabonga baba otho ingcwele akekho uNkulunkulu njengawe udumo lonke lukufanele egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Thank you, Jesus.